Jesus. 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 Yebo. Siyabe Situmisa. Sithi bayede. Sentabeni spiritually sentabeni kaJehova. Expect great results. Athe uMoya azoqala ukwenzeka ngosuku esiqale ngalo. Uthi uNkulunkulu kuDaniel njengoba uku21 day fasting nje impendulo yarelease ezulwini ngosuku lokuqala. So ungalindi tshela makhelwane ungalindi kuze kuphele fasting ulindele ama results. Isitsha sakho masibe ready konke ngasiqatha ke njengoba uthandaza. Isandla ke sokwamukela. Yebo. Ukholo. Ngicela ube nokholo all very good ukwamukela izinto okade uyithandazela. Ukholo ke alibonwa ngamehlo. Ukuze lamukela izinto lezo ezifunayo uMoya Ngcwele akugayidile ukuthi uzicela according to the will of God. Ungacela into eseceleni kwentando kaNkulunkulu. Intando kaNkulunkulu siyithola endaweni eziwu2, siyithola ezwini, siyithola kuMoya Ngcwele. Kunezinto esizicelayo eziyintando kaNkulunkulu kodwa ezingekho ngizothini, should I use the word literal ezwini kodwa zikhona emagameni athile njengokuthi I want you to prosper. So there's a lot there. See? And I want you to be healed and to be healthy. Mawuzophiliswa ke lapho azishongo zonke izifo ngamagama azo. Manje lokho akusho ukuthi ngoba iTB awuyithole eBhayibhelini kusho ukuthi ke ayikho entandweni kaNkulunkulu indaba ukuthi uphile kwiTB. Ngoba ulanyelelwa igama elithi uphilisa zonke izifo zakho. Yabo. Ngemivimbo kaJesu Kristu sizophiliswa. Ungakulinge ulindele ukuthi kwenzeke into kuwe engakenzeki emazulwini. Ayizukwenzeka. Angiphinde futhi. Ungaqali uyikhohlise ngokuthi uzoyamukela into evele ezulwini ingaqalanga yaqedwa ezulwini yayisayinela ezulwini. Malibonga igama lenkosi. So uphila ngoba kade waphiliswa. Yabo? Yeah. Uphila ngoba vele ubusuphilisiwe. uGoliath uDavid unqoba uGoliath ngoba vele la egameni likaJehova usenqotshiwe. Nalokho nje ungasoki kwakhe kumenze abe yivictim la esandleni sikaNkulunkulu uGoliath. So ukholo ke alusebenze ezintweni ezisazokwenzeka. That is why ungakwazi ukuthi ngiyakholwa ngizophila sekuphambene. Ngcono ukuthi ngiyethemba. Abanalelo themba lokuthi mayibonakaliswa bazo. Yabona ithemba likhomba kusasa. Kodwa ukholo is, faith is. Now faith is. Ukholo luthi manje. Ukholo
lwamukela. Lithi iBhayibheli ngesikhathi ucela kholwa ukuthi uyamkela lento oyicelayo. Uzoba nayo. Ukuba nayo kuyi-product yokuthi uyayamkela, uyakholwa ukuthi during your prayer uyayamkela. Lo wesifazane wanele wezwa ngoJesu. Wayesethe enhlizweni yakhe mangithe ngathinta umphetho wengubo wakhe ngizophila. Ungizophila wakhe udalwe ukuthi leyo nto izokwenzeka mayithinta umphetho. Kodwa istatement siyavele useyiqedile enhlizweni yakhe ukuthi angiyili ukuyobuya mabuyaze ishona impi kaMabuyaze. Yeah, impumputhe ngesikhathi ibizwa uJesu ukuthi iyovulwa amehlo yalahla ingubo yayo kwakuyingubo oqala manje induku manje umuntu oyimpumputhe ubonwa ngenduku emhlophe. Kusasa uqala wabonwa ngengubo oyembethe ukuthi uyimpumputhe. So njobe elahla ingubo eya kuJesu ifaith yokuthi sengiyabona vele aseke isidingo salento ya ngoba ukubona kwami kufike noJesu. So sizomane sikhumbuzana nje lezi zinto bazalwane sikhumbuzana nje. Somane sikhumbuzana nje. Ukuze ngabikho umuntu ophume uNkulunkulu ekhulume ngamandla ngoba uma uNkulunkulu ekunika izinto zakho ukunika ngezwi. uNkulunkulu akaphi ngasandla, isandla sakhe yizwi. Amen. Mawukwa wamgeja ezwini ngeke uyithola into zakhe. Mbambela izwini lento esho izwi lakhe ubambe yona. Sizophinda nantambama nje sithandazele ekseni kodwa kunento ethi asiphinde ukuthi icebo likaNkulunkulu akube lona eliphumelelayo ngeSouth Africa. Ya kunezinto uSathane ayisethile ezingahambisani nentando kaNkulunkulu. Ezinye izinto uSathane uyayisetha kanti uNkulunkulu uzozivuma ukuze engazi uSathane afeze icebo likaNkulunkulu elizomnxaphisa elizomenza xaphe. Elithi iBhayibheli ukuba babazi babe ngeke bambethele uKristu ukuthi babe ngazi ukuthi mabe ebethelwa bazobe begwaza ngowabo. Sizocela ngokuhlonipha maMahlaba usihole enkonzweni yokukhulekela eSouth Africa. Ngisahleli phansi ngithandaza kuvuke indaba ukuthi phakathi kwezinto ezithandazelayo ibandla likaNkulunkulu liyadinga ukuthandazelwa. Singalikhohlwa ibandla likaJesu, especially in nowadays. Ukhulekela ibandla likaKristu uphakathi nawe kulento oyithandazayo. Wenza ukuthi osebandleni athi ethandaza abazi kodwa futhi ukuthi uyathandazelwa. Usekhona? Yeah. Uma uJesu asithandazela. Uma uJesu ebhizi namanje sinxusele. Kodwa manje usinxusela ekuphi? Sheshani masiyana. Yes. Sheshani usinxusela ekuphi? Ingakho manje siphinda sinxusa. Ukuze lempendulo kaJesu asithandazela ngayo ezulwini ikwazi ukwehla izonyathela emhlabeni Jesus Christ. Makuzothandaza abasezulwini bathula abasemhlabeni izophelela ezulwini yonke lento. Awu yebo. Ngamanye amazwi into emnandi thina basemhlabeni sithandaza kamnandi sesiqale sathandazela. Umthandazo wethu ulanda impendulo yokuthandazelwa uJesu ehleli ngawe sokunene engumpristi omkhulu phezu kwendlu eyibandla lakhe ngokokuma kukaMelchizedek. So that is why there is a reason for us to pray sekuthandaziwe. Usekhona la endlini? Yeah. Yes. Sicela maMahlaba eze phambili. Simi ngezinyawo sonke.
sithi i-year plan kaSathane nge-South Africa mayingaphazanyiswa i-year plan kaSathane nge-South Africa mayibhubhe ingaphumeleli. I-year plan kaThixo nge-South Africa ngoba yona isuke emaphakadeni mayiphumelele ngoba uthe masothi intando yakho mayenzeke emhlabeni njengoba yenzeka emazulwini. Kuyabonakala ukuthi angibingelele kuqala umphathi wohlelo baba bethu be-leadership ibandla lonke likaJesu Kristu nabasihambele ngibingelele nesithando sami mahlaba egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Tshela makhelwane kuyezwakala kancane ukuthi kade wagcina ukudla ujeqe. Hallelujah to Jesus. Ngicela ukutshela makhelwane ukuthi ever since wasindiswa ngisho khuluma isingisi umtshele ngesingisi ever since wasindiswa usixube nesizulu kwenzeke indaba enkulu empilweni yakho odinga ukutolikelwa ngayo umoya oyingcwele ngoba inyama negazi ngeke kuwembulele. Iso alizange likubone, indlebe ayikazi ukuzwe, lokho uNkulunkulu akulungiselele kona. Incane kakhulu ingqondo yakho ungaqonda ubukhulu bomsebenzi uNkulunkulu awenzile kuwe. Wawungafanele nakancane noma ungalunga ungenzi lutho nje ungaqala umuntu uhleke njalo nje wawungeke qualify still. Ungathintwa umuntu nje ube don't touch uhlale wedwa eroomini uthi nje ngifuna nje nokunyathela intuthwane still kulento uNkulunkulu akwenzele yona wawungeke qualify. It is too good for you. Into engenza ngisho njalo kubiza ukuthi wamukele uJesu ukuze le goodness of the Lord ikwazi ukufitha kuwe. It's too good for you. Ingakho engazange ayinike ingilosi lento akunike yona. Zingazange zone njengolusifu. Kodwa wena uniwe into ekwenza ube ngaphezulu kwazo. Ngicela utshele makhelwane positionally your spiritual position before God is above angels. You don't have to feel that. You must know it and believe. And we exercise uphile njengalonto ukhulumisa kwayo. You're not an ordinary human being. Funeke ngisho umzimba wakho ukwazi lokho. You must learn to teach or to tell your body ukuthi ungubani. Ungatshelwa umzimba wakho ukuthi ubani. Ungatshelwa na color of your skin uthi wena ungubani. Ngoba lento yiyo kuKristu ingaphezulu kombala, ingaphezulu kwegender, ingaphezulu kwerace. Njengoba mayibonakaliswa sofana naye nje, izobe ingasasebenzi indaba yecolor of your skin. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu akakuniki indlebe kamoya uzizwe lezinto akunika inhliziyo yokuzigcina. Ngoba ukuphila kwakho nekusasa lakho elingunaphakade kuhleli kulezinto. Uma uye esikoleni uyofunda esikoleni sukuyofundela ukuze ukwazi ukuba nefuture. Kodwa ezophelela ethuneni. Kodwa kuze endlini kaNkulunkulu ulalela uNkulunkulu ekhuluma nawe ufuna usukulungiselela ifuture edlula ejomba isithuna.
noma ngabe ne-PhD azabo 5 uma ngabe ongazange ube nayo eyasezulwini ugcine izinto ezosala emathuneni. Uyafuna uNkulunkulu sibe nazo lezi zinto futhi uyazi ukuthi siyayidinga isho njalo iBhayibheli, kodwa akufuneki sizifunisise njengabantu abangakholwa abaza baya enyangeni badle izibindi babulala izingane ukuze babe nezinto. No, kufuneka kube yizona ezifuna wena, ngoba udalelwa ngazona, zadalelwa wena. Ngesikhathi nje uNkulunkulu enza insimi yaseYedeni azange ayidale ukuze uAdam akhonze yona. Wayidala ukuze yona ikhonze uAdam ngokuthi ithele kudle yena. Ingakho ngafuna nje sigobe kokudaliwe okubaziwe okwenziwe umuntu okutraceable from indalo akhonzwa umuntu onomfanekiso womdali. Ngibhekeni ngithi anything traceable from ukudalwa akuvumelekile ukuthi uguqe kuye uyikhothamele, ngoba wena utraceable from umdali. Akufuneki nje umamon noma imali ibe umaster phezu kwakho ikompete noNkulunkulu, ungayivumeli. Ayibe yi-servant. You must serve God with mammon, not end mammon. Ungayenzi loo nto lojula kube manzi de futhi ayizuphuma makuthanda wena noma ngabe ufuna ukunikela ngayo izothi angiphumi kanjalo, ngoba uyenze yawumaster ubusuba isigebengu untshontshela uJehova nikusho ishongo, ngoba wenza imali yabo umammon. So iyakompete imali ikompita noNkulunkulu. As you see, the world is going around because of money. But wena noma uyasebenza emsebenzini sebenza kodwa enhlizweni. Yabona njengoba usebenzela ukuthi uhole nje kodwa ngaphakathi enhlizweni mayifika nje imali ihlala esandleni uthi ke ngiphathi wake mina ophethe. Ubuso ubudgeta mawuqala kwi-budget uqale ngoJehova, because in the beginning God created the heavens and the earth, including money. Ungayibeki phambi kaJehova imali. Izokwenza izinto esingeke sijabulele ukuzazi ozenzayo ngoba ufuna imali uwumzalwane. Sinabefundisi abahamba ngamanye amandla manje. Angewona amandla ePentecost. Babone ngathi uNkulunkulu uyalibazisa base beya kwabanye oNkulunkulu okuyokwamkela amanye amandla. Praise God usinde ilula. Ngoba uzothola ugcobo lwakhona. Ubusuba umkhovu nje kwendoda enamandla engesiwona wasezulwini. Uma ngabe unothixo abanye abangaphansi kombhede omane uba consult amazolala hamba destroy njengamanje. Noma ngabe watshelwa umpostoli othile nombishop othile nomprofeti othile wathi before ulale thatha lento ubiza igama likaJesu uthi chwi noma ubeka isithombe sami phezu komcamelo kuzoba right. And uSathane uliqili kuba njalo ngempela mawuphethe ikhanda liyaphela. Those are lying miracles, lying healings. That's not a divine healing. Ngoba uyithole ngokuthi uchithele uNkulunkulu. Uye kwabanye uNkulunkulu. Baningi oNkulunkulu namhlanje
ba-advertiswa naku-radio bavunyiwe eSouth Africa. Ngisho noma ufuna ukuba nebandla elikhulu kunama-altar okufanele kuye kuwo angasiwona angakhiwanga ngephethini yasezulwini. Ufike ugobe khona udayise ngobuzibulo bakho and sell your soul. Njengoba uSathane wayethi uJesu akagobe wayechaza ukuthi adayise ngobuzibulo bobuNkulunkulu. Ngiyabona ukuba indodana kaNkulunkulu bobuNkulunkulu bukaKristu. Sasobe siphelile ukuba wako wathi nje idolo kwakube ngaba ukho la. Kunemindeni eyadayiseka ngokuthi ubaba wakhona owayeyinto ethi mhlawumbe oyinyanga noma oyinto ethile wagoba kwi-altar elithile kanti usedayisa ngezizukulwane zakhe. Manje kunamafindo angaqaqeki ngoba izinto ezifida ngegazi manje mazi ziyadimanda kuwena awusazwani nalonto. Manje seyibopha umndeni ke sekwamafindo ke sekunezifo ezingalapheki. Sekuvaleke nezalo sekunje ngoba umtata omkhulu wakho ukhokho wakho washiya endayisile. Akekho ngalamula kulonto ngoba i-generational ngaphandle kukaJesu phela. Until kunezinto ezifuna ukukonfrontwa. Nikhona abazalwane? Kunokugula okungesikona ukugula ukuthi ingane yakhe iyagula. Kunokugula okuphuma e-altar. Kunokugula okuphuma e-altar cishe ngathi emsamo. Yes. Njengoba ubuyile nje umsamo ubuye ngamandla manje. Uza nezinye izinto ke zaleli generation esabekayo. Ungakulinga unyakaze kuJesu Kristu especially nowadays. Futhi ungamxubi ungamshebi nento zakimi ngoba wena uzelwe kabusha. So asaboshiwe izinto zokuzalwa kokuqala amalibo nje ozalo asakubophile wena. Bangamane bakunqaphe bakuthethise bathi sokwesikubonto uzofana nobani njoba ungasayenzi into yala ekhaya. Kwathuleka. Amen. Masiya kwi-altar when uyazabalaza. Uzokuzibona ukuthi ufana nobani. Ushiya into zakini, uhamba namavuke etshanini, uhamba namavukana. uJesu akalona ivukana. Indaba yakhe yaqala before the foundations of the world. Again, indaba kaJesu kuyona ivukana. Ina 2000 years ifikile la emhlabeni. Ningibhekile nonke? Ungalithenga iqiniso ngenxa yepressure yakini. Abanye bazofikelwa ningilalela abanye bazofikelwa isikhathi sokuthi kuthiwe ngeke ngikwenzele ukuthi uma usalibelela into lo Jesu wakho hamba utshelele uJesu wakho wakwenzele ngoba manje kusho ukuthi wena la ekhaya. Ngiyazi kwabanye njengoba ngikhuluma nje kunembuzo evukayo. Fana noma usindiswe kade uhlala nesoka ungashadile. uJesu nje nelusindiswe nje athi azikhale. Niyazi lo language. Mtshele uthi kuphelile benihlangene ngakho. Uma emisele into yokuqala kubalekile kufuneka yena
enze sure ukuthi uyabuyisana noNkulunkulu. 2, kunomgwaqo ohanjwa ngayo akwenziwa kanje. Ube bold ngento okholwa yiyo. Ungabe apologetic. Ube bold. uNkulunkulu akubona ukuthi uqinisekile ngaye. Ungamngabazisi lo mtshelayo. Angathi mayekubheka athi ngathi naye lo akayiqondi lento yakhe. AmaSulumane are very bold. And are demanded according to amalungelo uAllah abathembize wona. Are demanded na kwi-government of the day. Orithambo nje airport leseGoli kunendawo eyafuna amaSulumane by force. Bancane ngokwe percentage la eSouth Africa. Kodwa bakhulu ngokwamalungelo. Bavala izitolo, badla amadolobha. Almost uhalf weTheku uphansi kwabo. And yet uzothola ukuthi about 5%. If not 3. Thina kwenzeka ukuthi su 20%. Kodwa kunzima amabhizinisi abazalwa nawekho lapha. Kufanele masokhonza siqashe indlu yeSulumane ngoba libold lingancama ukufa. uNkulunkulu wabo ke uma nabo ke ngoba sebezikhombisile ukuthi bamthemba kangakanani. Ngiyayibuyisa ke iboldness enjalo ngiyiletha kini ibani bold ngoNkulunkulu wethu. Banesibindi nifuze ngonyama omndeni kaJuda. Jesu wayengacompromise, wayengathengisi, succumb to the pressures of the world. And lonto noma ngayisho kini ukuthi iba njalo, without the Holy Spirit you cannot do it. Yebo. Yeah. Umoya Ngcwele ukunika that boldness. Njengamanje receive the infilling of the Holy Spirit right now in Jesus' name. Yeah. Allow Jesus to fill you with the power of the Holy Spirit. Engakafika umoya Ngcwele uPetro waphika uJesu. Esefikile umoya Ngcwele wathi khethanini ukuthi silalele ngoba khethani basilalela abantu noma silalela uNkulunkulu. Waba nesibindi kade igwala izolo. So isibindi sisithola kumoya Ngcwele. Ukusaba uNkulunkulu sikuthola kumoya Ngcwele. Ukunqoba isono nezilingo nokunqoma inyaba yethu umoya Ngcwele osisiza lapho. Ngaphandle kamoya Ngcwele ayikho indaba yethu. Abanye bangaba idakwe bazobalala eTavern. Manje ukwamukela uJesu nokugcwaliswa ngamandla amoya Ngcwele akufani. Uma sigcwaliswa ngamandla amoya Ngcwele sifana nemoto igcwaliswa ngopetrol. Ukwamukela uJesu kunjengokufakwa kwenjini kwibhodi yemoto. Injini ifakwa kanye. Kodwa upetrol fakwa njalo. Ngoba imili iyahamba. And uyazizwa na uma usudinga i-refilling. Uyibuze na nginjani manginje senginqena ngikuthandaza. Ngikhuluma kanjani mangikhuluma kanje? Kimphendule kanjani lo mzalwane? Yini ngibe neconsi ekade ngingenalo? Udinga i-refilling. Ungahambi ke nento yakudala last year ukuthi ngagcwaliswa amandla amoya Ngcwele. Gcwaliswa nje. Iba ready nje, vula itank yakho njalo uma uthandaza noma udumisa, vula itank ngasafika uJesu akugcwalisa. Nangizwa lento engishoyo.
I-pressure is too much, i-compromise, ukufaka, usiyithole, nathi singathi silingisizwe. It is very possible, bazalwane, it is very possible. It is very possible, bazalwane. Sihlala emafletini, sihlala emaGomora, maningi amaGomora agcwele yonke indawo. Kudliwa izono phambi kwethu, inyama esiyembetha ayikafi ukufa kwasethuneni. Kusondela umuntu manje ungazange umcele. Ufunani? Bengifuna le yangubo. Hayi ngakutholela nje. Hayi. Akwezokwazi la. Wena usuzongibona mawuphuma. Uma ngabe ngwagcwalisiwe amandla amongcwele, uSathane uzotolika athi, "Hawu uNkulunkulu uyangibona Nkosi yami ukuthi bengiyidinga le ngubo, bese ngikhipha nje yokugcina. Sengizokwazi ukuthengisa inko." Uthenga ingubo kaBackdoor. Ubathe uyathandaza ingubo ilenge phambi kwakho. Wayehle uamen washona phansi. Yeah. Athi Sathane lapha kwamlungu awusebenza khona. Mawuthatha into oyithathayo, uthi hayi Sathane namanga ngebi, ngiyathatha. Kanti wenzani umthetho wakho? Ublock ipayipi lokuthi mawuthandaza zingabiki impendulo. Egameni kaJesu Kristu ngiyawuvala umoya ozokwenza uvumelane nepressure ikwenza izinto eziphambene neprinciple yokukholwa. Likhona into engifuna ukuyisho. La endlini bakhona abantu baka 350 bakhona. Kodwa ngeke ngithi abaphambisa isandla. So kuthiwa ngikutshele ke wena njengendlalifa noKristu. Ngicela enhlizweni yakho ukhiphe u350. Awuyona intanga ka 350. Ungosusa inhliziyo ngoba manje ulindele u350 ngemonth end. No. Yabona u350 nje kuthi angihlanze. Ngoba the cost of living is very high. Manje uNkulunkulu ungumondli uyakwazi ukondla uNkulunkulu. Uyakwazi ukuhlangabezana nesidingo. Unguyise wentandane. Isilva negolide lakhe. Yebo? Uyasembeza asidlise. Akumhluli utshela abantu kuyamhlula uNkulunkulu kondla wena. Usutshela ubani? Utshelwa isimo. Ngiyakhipha ke manje kulobo bugqila bokuphilisa okwebhega uyindlalifa nenkosi. Ngikhulekela futhi it's more than ukukhuleka. Ukukhuleka kusho ukuguqa ukuthi baba ngiza kuwe. When you prophesy, even if you declare, even if you command, you are praying. So I command a blessing upon each and every one of you. You are no more under a curse. It was taken away from you. Ngakho ukufa kaJesu Kristu walenge emthini wathatha isiqalekiso waqoka umqhele wameva oyisymbol yesiqalekiso. Now ungathathwa uSathane ama chances ekushumayeza ngebackground ngesituation okuyo. You are above situation. That is why spiritually speaking you are seated with Christ in heavenly places where there are no circumstances as ozibona ngamehlo enyama. Akwazi ukuhlala noKristu kwazasamazulwini indawo bese ulala ungazolala udlini.
Awukwazi ukubizwa ngegama elingaka lokuthi umntwana kaNkulunkulu kanti uNkulunkulu uyena uyathanda nje ukuzala kodwa akondli. That is why ethi ungakhathazeki ukuthi uzodlana, ungakhathazeki ukuthi uzogqokani. Ngasho mina uzokhumbula unkosikazi mangabe umoya ngcwele emsiza mhlawumbe ikhumbula lento. Ngasho kudala ngisahola u360 ngenyanga. Kudala ngilalela imfundiso zamadoda kaNkulunkulu, nginenqwaba emakhasethi. Ngiyihlohla ngoba ingqondo engahlohliwe ngezwi uSathane uzohlohla into zakhe. Did you know ukuthi you limit yourself with the state of your mind? Yeah, if you think small, you remain small for the rest of your life. That is why iBhayibheli likhuluma ngokwenza ibentsha ingqondo yakho. Bese likhuluma ngokuthi umqondo owawukuKristu mawube kuwe. uKristu wayengenayo ipoverty mentality. Sheshani, ngithi uKristu akanayo ipoverty mentality. Akacabangi ngokwesimo, akacabangi ngokwezinto ezenzekayo, ucabanga ngokwesithembiso, ngokwezwi, ucabanga ngokokusho kukaNkulunkulu uyise. And you limit God with your words, but you limit yourself with your mind. Angiphindi uyazinciphisa. uNkulunkulu oyekwenze wamkhulu, wakwenza inkosi, wakwenza umbusi phezu kwemisebenzi yezandla zakhe ukuthi ukhomande izimo zenzeke, kusho esihlathini usho nasentabeni. Those can be symbolical, but kuchaza isimo obhekene naso esingangentaba ukuthi asikwazi ukuma phambi kwakho. Once you command, once you release a word of authority against it, ulinikiwe i-authority. Wazi wayinikwa phezu kaSathane nenyoka nofezela na wonke amandla esithe. Makuthiwa wonke amandla kaSathane ngisho ukuthakatha, marine spirit, queen of the coast, all kinds, demonic spirit and angelic spirit ezawa noSathane ehlala emkhathini nabahlala phansi kolwandle amademoni. Over all the power of an enemy, you have authority. Ungasibuka isifo, aselaphe kule sifo sasesadla, ugogo washona ngaso noma akekho nje emhlabeni, wahamba sebancane. Manje ngiyasibona nami siyanqala. No, sifike seku late, ususindisiwe. Umntwana kaNkulunkulu, spiritually speaking. Kufanele lento si exercise singagcini ngokuyilalela sibabeze sishayile izandla. Akungi-impress. No. Izandla zithi udumo malube kuyi njengoba nishayile Mahlaba izandla. Kodwa nginikwe ukuthi ngidlule ezandleni zenu. Ngifuna ukunibona niyipractice lento. Ngoba amandla ayaqala lapho ukusebenza. Utshele futhi wena ngazi ukuthi ufunani la ngoba ngakudivorce kudala. Ukhulume uyaphila njalo nje ukhuluma nje. Ungazi ukuthi baba ngicela ungisusele lesifo. Ngoba sometimes naye ubaba uzothi kanti uyokhula nini bengikubekezelela uSathane zakimi lento. Kanti awufundiswa yini ukuthi sekufuneka wena ukhulume nayo ihambe ngoba mina sengaqeda, mina sengakuphilisa ungakavuzalo. Kunezinto ongafuneka ubuze nentando kaNkulunkulu. Uma kuyintando yakho, funda la izweni uzohlangana naye. Uzobona kuyona intando kaNkulunkulu ukuthi uhlala ugulu nje. Ube isincibi, akuyona intando kaNkulunkulu. Ungayivumeli into engeke entandweni kaNkulunkulu. Ungayivumeli into eyipattern. Ngisho noma ungayibona eBhayibhelini, kwesikhathi mawuyibona in the Old Testament, nikona bazalwane? Yeah, uyibona in the Old Testament, icheke ukuthi iyavumelana ne New Testament.
Ngoba it is possible ukuthi uyibuka nje kanti uyibuka phansi kwe-Old Testament, i-Old Testament iphansi kwegazi lelwane. I-New Testament isilishwe ngegazi likaJesu. Manje musukubamba yonke into eshoyo i-Old Testament. Kube kukhona ithembiso ezingcono ze-New Testament wena okuyo. Athe uJesu uyokwenza imisebenzi ayenzile uma ukholwa, not uma umpostoli. Not uma uze waneminyaka ethile usindisiwe. Ma ukholwa uye ukholwe na imisebenzi ayenzileyo. Imisebenzi ayenzileyo uyoyenza nawe. Umkholo. Futhi lezi ibonakaliso ziyokulandela ngoba uyakholwa. Not wena ulandele zona, hamba ulandele imangaliso. Futhi musa mawufikelwa inkinga wena ubusufana nenkinga. Yawukhuza lo moya ngegama likaJesu. Ukuthi uthathi shape yenkinga ngoba wena une image kaNkulunkulu. You must retain your image and your position. Never you move away from your position, because as long as you stand on your position, and that position is what God has said. Ima phezu kokusho uma nime ezweni lwami ngabafundi bami sibili again. Nime ezweni njengoShadrach noMeshach noAbednego bama bathi asinyakazi la. Uma kubiza ukuthi sifeke siyofa kodwa kosala kwazi ukuthi khona bema phezu kokusho. See? What happened mase uma bevikela ukusho kaNkulunkulu phambi kwenkosi? Ukusho kukaNkulunkulu kwavikela bona phambi komlilo. Libambe izwi uligcine uSathane ekuhogisa ekusabisa ulibambe ukuthi uma kubiza ukuthi kuyafiwa ke mawuthemba uNkulunkulu nezwi lakhe kuzofa minake. Uzobona ke masufike enkingeni izwi lithi ngivikele kahle mina sengizovikela wena. Abazwa nezwa hey Jesus. Yabo akufuneka sizile sichithe isikhathi sihlukumeze kanti sihlukumeze into engekho. Kufuneka icacele uNkulunkulu esimthandaza ukuthi uyaphila. Nethuna liyavuma ukuthi akekho. Ngicela ukutshela nje izinto ehambisana neprofesi ehamba kulezi insuku ze-fasting. Uma unoKristu ngaphakathi unempendulo. Ma unoKristu ngaphakathi une-victory. And une-victory that comes before impi. Une-solution efika kuqala before the problem. uNkulunkulu akareact ey'ntweni. Akalindi izinto zenzeke ebese hawu nanga umuntu usewile hawu sokwenza njani weJesu ake sibe nomhlangano. Uwile udlile uAdam manje. Yebo. Akenzi kanjalo. Wenza sure ukuthi ayifiki iproblem impendulo ingakafiki. Because alisho iBhayibheli in the beginning a problem or izifo. Lithi in the beginning God. He is always in the beginning. So what does that mean? It means ma ufikelwa yinkinga unoKristu awunazo zikho. Ma ufikelwa ukulamba uyibillionaire kusho ukuthi ukulamba kwakho akuyona inkinga akuyona into ofuna ukukhathazeke ngayo ukuthi laphela irice Nkosi yami ngaze elilandelayo sawulithola phi. Instead ukhathazwa ukuthi kade ngalithenga le rice kanti anidli la ekhaya. Ngifuna ukunikhipha ngisho inkungu yomuntu omnyama. Nginikhipha ngisho inkungu ye-African. Igama elithi Africa ngibe ngalithandi kahle ngoba alizanga kahle leli gama. Kodwa ke ngenxa liya-identify ukuthi uhlala phi in which continent. Kodwa wena you are more than African. Une citizenship yasezulwini.
You are not traceable la emhlabeni into zakho. And it's a lie from the pit of hell, bazalwane. I want you to listen very carefully. It's a lie from the pit of hell. Ukuthi wena uyahlupheka. Ngisho kahle le fridge yakho kunebhodlela lamanzi. Umoya ongcwele uyalibona ifridge lakho. uNkulunkulu engimkhonzayo akanandaba ne-lockdown. Lokho akavinjwa yi-lockdown to provide you. Anizwa? Kwakunendlala. Umfelokwazi waseZarephath. Kwakunendlala ka 3 years. Ezo inceke kaNkulunkulu itshelwa ngokuthi nginomfelokazi engikulungisele yena ozokondla. Utshela umuntu odinga ukondliwa. Kodwa ngoba ulungiswe uNkulunkulu uzokondla abanye. Because the God that we serve is a God of miracles. Ulimitwe yithina ngendlela esikhuluma ngayo. Sazilimita nathi ngendlela esicabanga ngayo. Ngiyanikhulula engqondweni zenu ezinlimitile. You should have been very far. Abanye fika ngabe bawo. Angazi ngizenze njani lento mamahlaba. Kunezinto uNkulunkulu ayikhulumayo zika 2022. Wathi angizibhale phansi. Kuneprofeto ezehla uthandaza. Okufanele kuyibhale phansi ukuze uSathane angayintshotshi. Incwadi yesambulo, incwadi yesiprofeto. Uthi uNkulunkulu kuJohane, bhala into ozibonile nento ezikhona nento ezizayo. Ukuze ikwazi phela ufika nakuthini. Bhala Johane uthi babusisiwe abafi. Kunezinto ezithi mayifika ziyiprofesi usibhale phansi. uNkulunkulu akalibizelanga ibandla kuphelele within the 4 walls. La isejimini. La indawo i-workshop yebandla. Lithi manihlangana omunye nesiprofeti, omunye nesifundiso, omunye nehubo, omunye nomkhuleko, omunye njalo njalo. Konke makwenziwe ukuze kwakhiwe ibandla. Siya workshophana la. Kodwa siyakhanya phandle. Kodwa la sifakana i-oil, uparafin, ukuthi sikwazi ukuyokhanyisa. Manje mangabe umnyama, kungabe imnyama sikhona. Singayiphikisa nale lockdown uma sithanda ukuyiphikisa. Namanje ixega amadolo ingasiyiwe iphela indaba yayo. Kukhulunywa lonto nje and manje inhlangano yomhlaba ithi ungakulinga uqala eSouth Africa ukuyenza lonto. Singama enthrone uNkulunkulu ahlale esihlalweni sakhe abuse phezulu eSouth Africa. Umbuso wakhe ufike nentando yakhe yenzeke emhlabeni njengoba yenzeke emazulwini. Ziningi iBhayibheli lisho njalo lithi ziningi inhlupheko zolungileyo. Zosindisiwe. Zingakanani? Many are the afflictions. But uNkulunkulu uyamkhulula kuzo zonke. Kusho ukuthi mangabe eyifaka zibe ningi uSathane uJesu ayikhiphe zonke kusho ukuthi bezingekho. Akekho ozobona contact fikele ngoba ithe mayifika yaphuma ngendlela ezengayo. Mange kujekjela ngamadimoni awu50 afika uJesu awakhiphe wonke awu50 ufana nomuntu ongazange awathola. Abantu abafika ekhana emshadweni wasekhana kuphuzwa iwine elimnandi kunaleli eliphelile abana picture yokuthi like laphela. Why? Ngoba kusuke kwamenywa uJesu kulo mshado. Maziphele ekhona zikuze ezinye ngoba zeza ngaye zonke ekhona. Konke kwavela ngaye. Anganoma niyayizwa into engishoyo?
konke kwavela ngisho uNkulunkulu angagcwalisa ifridge yakho agcwalise uhlangabezana nazo zonke idingo ingakho ethi ungakhathazeki nangendaba ukudla njengoba ukhathazeka uzobe neBP ukhathazeka kuyisolve inkinga kuhlehlisa impendulo ukhathazeka nikhona bazalwane is tormenting you. In fact, anxiety is to be worried about the future. Ningibhekile nokho? Anxiety ukuba ube nokhathazeka ngekusasa kanti iBhayibheli lithi yekela ikusasa likhathalelo kwalo. Miyekela uNkulunkulu athi I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope. He goes into your future. Your hope is for the future and to give you an expected future. You may not know what future is holding for you, but you know who holds your future. Wena dealer hlangabezana hlala phansi xoxa fellowshipa nalo phethe future yakho ukuze ungazikhathazi ngefuture. Mangithi ungayikhathazi ngefuture angisho ukuthi ungabekeleli. Kodwa awungaphelelwa ubuthongo ngefuture. Iba nepeace ngefuture. Iba nepraise nethanksgiving ubonke into zingakafiki. Ubonke ifuture yakho izofana yini. Ungamlimaza usathane lithi iBhayibheli akwephula njoba ziningi nje inhlupheko zolungileyo akwephulwa nelodwa lamathambo akhe. Uma efika umuntu kade ziningi inhlupheko ezikufikele akaboni ngisho isibazi sokuthi ukwafikela. Inkinga ukuqhuma kwethayi lemoto. Kodwa akuyona inkinga makhona ispare. Ngoba usazofika la uthi uzofika khona. Indaba ayikho eqhumeni kwethayi isengabikho kwespare. Inkinga kona ukuqhuma kwethayi. Inkinga ungabikho kwespare mayikhaya. Yes. Into ezokwenza ungafiki la uya khona. Uqhunyewe ithayi ungenaso ispare. Ufikelwe inkinga uJesu engekho. Uthe uNkulunkulu wena unqoba izwe. Niyazi kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi anything uJesu akunqobele yona uyinqobile. Uthe emhlabeni naye uphindile ucishwa aphinda into efana nelesho lapha eMahubeni. Uthi emhlabeni nizoba lusizi meaning nizofikelwa inhlupheko. Kodwa be of good cheer. Ucheer it's a term echaza ukuthi someone omsupportayo noma ngabe oyifan yakhe has come victorious. Uma iclub engisupportayo ikora, what happens? My supporters, they scream, they shout, they do everything. Now kuthiwa let's scream and shout. Zifike inkinga kodwa let's scream and shout because ulinqobile izwe, not uzolinqoba mase kufike inkinga uzoqala inqobe. Uthi be of good cheer because nizoba lusizi but senginqobile kulento ezonifikela. Qalani mina manje nibe of good cheer. Akuyenze lento engikutshela yona uyenze ekhaya. I'm sorry ukuthi I'm trying to be honest with you. Siye simdumise lapha ekhaya uNkulunkulu. Kodwa ngisafisa ngimini mamahlaba ke senze ibrayi ngento engakenzeki. Kodwa esiyibona uNkulunkulu ayithembisile. Senze ibrayi encane nje ukuthi sesiyasebenza sonke la ekhaya. Ne-envelope ebhala ukuthi awukho umsebenzi. Habe swanga namanje uthi ngithini ngithi sithatha i-envelope ezithi awukho umsebenzi siyibekela bese celebrate ukuthi sesiyasebenza.
Akuyenzi sense. Vele lento engiyikhulumayo ziwubula kwababhubhayo. Kodwa kwabakholwa yizo zingamandla kaNkulunkulu asindisayo. Kwaba kuhle kuNkulunkulu ukuthi abasindise abakholwayo ngabo ubula bentshumayelo. It doesn't make sense lento engishoyo. Kodwa iyayenza ifaith kwabakholwa yiyo. Vele uNkulunkulu mayikhuluma lezi zinto, he is speaking his mind. Yabo? So ingqondo kaNkulunkulu iphakamela ingqondo zabantu njengamazulu ephakame. Myekeni akhuluma ingqondo yakhe. Miyeke mayithi awunankinga, akawaqamba manje. It's impossible for God to lie. Ngeke kube nenkinga yokudla ungena inkinga yemali. Ngoba imali iyimpendulo yakho konke. Akufuneki kube nenkinga yedingo kanti uNkulunkulu wakho umondli umnikazi wezulu nomhlaba ukhona empilweni yakho. Obana bathi uyasebenza moyingcwele. Angifuna abasonti la abantu abayesontweni nje abanoNkulunkulu ngathishu. Yabona? Iba sesimeni iba kwiposition la kungemi ngisho idemon khona ongamilutho phambi kwakho. Iba kwiposition ngikumbandisa amandla okwazi ukukhuluma nesimo. Uthi la ekhaya as long ngisaphila ngikhona ngimela izulu la emakhaya akuzukwenzeka intando kaSathane. Ushushingile futhi. Mawukhuluma namademoni uthi Sathane angifuni ukubona lize lishone ilangusela. Abezwanga ukuthi ngithini? Uenforcer izinto zezulu, unikwe lo power, lo mandate. Une backup yezulu lonke ubuthathu bonke is behind you mawukhulumela izulu. Umusukhuluma njengomuntu. Ungakhulumi njengomuntu wesifazane nomuntu wesilisa wakwaZulu. Khuluma njengomuntu wanaNkulunkulu lendlalifa nenkosi nompriest. Nomnqobi. Khulumisa kweqhawe. Khuluma njengomuntu ophilayo, umsebenzi waqedwa. It is finished kaJesu Kristu. Makube yona into ophila ngayo uthi sekwaqedwa Sathane. Ayikho into esiqala phansi manje. Awuzongifaka sifo sathathu. Ume phezulu kwezwi uzozibona ukuthi unjani. Usho kodwa ehlulekile uthi angihluleki. Mawulapha emadolweni uthi inkosi ngeke ngahluleka phambi kaNkulunkulu kodwa phambi kwezimo ungakulinge. Uthi angazi wena owaziyo Sathane. Uthatha amazwi okufuna ukwasho uNkulunkulu. Lamathamba ngaphila uthi weZekhiyeli angazi inkosi wena owaziyo. Masuphambi kaNkulunkulu zishaye ongazilutho yena owazi konke. Masuphambi kaSathane ithi it is written Sathane. Uyazi ninibusisiwe ngizwe emoyeni wami uthi mongcwele kimi tshela labantu ukuthi ave bebusisiwe. Ngibongelani ngisho izingane zakho izihlobo zakho ezingekho la ngoba ngenxa yakho zikhona. Idivorce nje le attitude obonayo before uNkulunkulu akhulume nawe. Le ongene nayo la endlini. Itshele manje ukuthi I divorce you. Yeah, in Jesus name. Amagama wakhuluma, amagama okuhlupheka, amagama ani kuSathane indawo. Owakhulumile, amanye wakhuluma uthukuthela, amanye wakhulume udepressed. Amanye wakhulume une-anxiety ngekusasa. Kuvulwa izikole akwazi ukuthi ingane zoyangana esikoleni. Uhlushwa yilonto, uhamba noNkulunkulu. Reverse lonto, ithi kuNkulunkulu I withdraw that. It's unparliamentary. Isho it I reverse that. Noma kade uthi nje labantwana bezwa, labantwana vele ingane namhlanje asizwe nalokwami nje akuzwa kwana.
Awufa lento. Ngicela uyi-reverse yonke loo nto ngegama likaJesu. Yeah. Uthi I'm blessed. Ngine blessing lapha ekhaya. Kade ngitshela uMamahlaba ukuthi one of the greatest scientists in the history of mankind kwakumntwana ongabambi kahle efundweni. Kwaze kwabhala uthisha wabhala incwadi wayibhalela umzali wayifaka envelophini. Wathi lo mntwana sibona ukuthi akabuye angeke alunge kulesi sikole ngoba ingqondo yakhe ithatha kancane. Mfunela isikole sabantwana abanjengayo. Instead umama afundele into ebhalwe la washo kunye yena. Ngoba umntwana ube interested ufuna ukuzwa ukuthi yini lento ebhalwe uthisha. Wathi yena mntanami kuthiwa la umntwana okuhlakaniphe kakhulu lesi sikole ngeke sikwazi ukumgcina. Mfunela isikole sabantwana nokho abahlakaniphile. Kanti lonto kune impact positive emntwaneni. You can see the power of the words of affirmation. Affirm umntwana ungayiboni lento oyisho kuye. You are a blessing to me. You are so wonderful. I cannot compare you to anybody. Ngibusisiwe kuba nomntwana. Ma umsola msole nje ngemistake ayenzile nothi umbize ngayo. Ungasikhondoni isono kodwa ungamkondemi yena. Neither do I condemn you, but I don't condone what you did. Go and sin no more. Wafunda lo mntwana kulesi sikole ngoba nje ingqondo yakhe kunento edalwe unina ngamagama washilo. Waya kuleso sikole esinjalo sabahlakaniphile. Waphuma amalengisi. Waba i-scientist ebreak ama-records. Uthe ehambile uma wakhe emhlabeni. Ngenye imini nje ephequlule impahla zikamba wakhe ayibone le envelope. Ayivule. Ayifunde. Kuthiwa umntwana wakho akabambi kahle. Ngicela umfunele isikole sabantwana babamba kancane. Wazibuza ukuthi uma wayengashola lento ebhalwe la. Wakhala ebonga uma wakhe. If it was not the words zikama gangoba into esho incwadi. Reverse yonke into ishilo enganeni. Reverse yonke into esho kuwe. You have not forgiven yourself up until now. Reverse amagama washilo ukuthi nginje because ubaba wasishiya kanje. Myeke uzocontrol. Rather say ngiyabonga baba ukuthi unginike imbewu yokuthi ngiphile ngomuntu. Ukuthi awungondlanga ayifuni wena lonto. You can't take that to your future. Ngakulinge ube unforgiving. Forgive yourself, forgive whoever that needs forgiveness. Noma ngalicela ngoxolo. Because uphedla indlela empumelelweni. And uzoba unstoppable. Akho mthakathi xolela ngisho umthakathi khona umuthi wakhe ungezokusebenza. Njengoba sisenzile nje noMamahlaba, sitarget vele esikhokweni asifunwa nabe efundisi kwesinye isikhathi. Yabo? Siyazanywa ama-altar amaningi asizamayo kodwa asizameki ngoba asinanxana muntu. Angithi phela makukhuluma umzali, lalelani, makukhuluma umzali kukhuluma iambassador. Kukhuluma umuntu onike authority phezu kwendalo. Manje mayikhuluma into ephikisana nencwadi
noma ngabe le ncwadi beyikhuluma izinto vele ngoba bayifundele othisha lonto ukubona ingane engabambi. Kodwa uma ngabe u-exchange ama-facts kathisha with the truth kaJehova enganeni, a prophetic truth, khona umehluko omncane phakathi kwe-fact ne-truth. It's a fact ukuthi uSara wayengabathola abantwana, but the truth is he's the mother of multitude. It's a fact kunezifo ezingalapheki, but the truth remains welapha zonke izifo zethu. It's a fact kuLazaro wayefile, but truth remains ulele. Ngesikhathi ethi Martha uLazaro ufile wena useyitshela ukuthi kuphelile, siyathanda ukuthi sithi into ifile kanti salele. Wathi ufi ulele ngisengiyomvuso. Wathola ukuthi abam understand abafundi. Wathi ngichaza ukuthi ufile kodwa ngokwe language yaphezulu sithulele umuntu manje. Le business othi ifile uyiJesu uyibonilele ufuna ukuyivusa njengamanje. This was not a talk or intshumayelo or imfundiso or whatever, or a prophetic word. It was God releasing a blessing upon you, empowering you to be so successful, ube unstoppable. uNkulunkulu azendlala itafula ungathandazeli izitha zakho zife. uNkulunkulu ufuna ukwendlala itafula phambi kwakho in the presence of your enemies. In the presence of your enemies. I mean in the presence of your enemies. Uyifumene into okubuyisela. Ngithi uyifumene uzohamba uxakathile. Uyifumene into okubuyisela ngegama likaJesu. Uyifumene into okubuyisela la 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 ngegama likaJesu. Noma ibeboshwe ngama-chain ivalelwe kuqhuma ama-chain ngoba ibizwa iprofesi ukuthi iya kumnikazi wendaba yisa ngegama likaJesu. Uyifumene into obuyizele. Uyifumene into obuyizele. Mamahlaba ake sibonge nje sidumise. Let's make a joyful noise unto the Lord. Sibe ne noise ediliza indoka zeJericho. Hallelujah, hallelujah. Dumisa. Say something to God. Oh, hallelujah. Uma kuthi ithi bayede. Uma kuthi uthi ngcwele ithi ungcwele. Uma kuthi uthi Jesus. Oh, hallelujah. Bayede Alpha. Bayede wena othembekile. Bayede wena ongcwele kaIsrael. Wena ohlezi esihlalweni sakho sobukhosi. Wena obhinqa amandla. Osihlalo sakho simisiqinile. Phansi kwaso